Step 7. Nkosi uNkulunkulu, nekonke kuzolunga. Konke kuzolunga. Konke kuzolunga. Khona manje igazi lakho. Nami lo Joyce the TV. Uyayithanda-ke shame. Njengoba bengisho ukuthi njengoba omningi bayagqoke kahle. Ukuyithanda, nokuthanda isitayile, nokuyitshela, nokuba clean. Iy'ngubo engiyigqokayo mina, ingubo engiyiphiwayo. Ngiyibeka kahle, ngiyihlele kahle, ngiyigqoke. Ngobani khona usisi wami wasesithebeni owangipha iy'mpahla udadewethu esasala naye. Thina abantu uma bengipha ngiyithathe impahla ngithenge ngigqoke ngibe. Kodwa shuthi yonke into engiyigqoka mina ngiyafaneleka kuyona. Yonke into engiyigqoka ngiyafaneleka. Ngobani? Hamba noJesu. UJesu uyabathwala, uyabathwala abantu. Uyabathwala endleleni. UJesu mekhazimulisa, ukhazimulisa nokuthiwa into oyigqokile ayikho. Kodwa nje vele bathi wazi wami uma noJesu TV. Ukuyithanda. Umama oyithandayo. Njengamanje nje into ebencane lena ngiphathile. Hayi ngizoba right. Ngizoba right. Asikho isimo esingesize sizodlula. Asikho akukho ngeke sikukhuleke kuze kwenzeke. Kuzokwenzeka egameni likaJesu ngamandla. Ngiyabonga ngithanda nje ukubonga nje uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ukuthi nje usivusile wasigcina wasilonda usasilonda futhi wasihlenga usasihlengile. Sibonga umusa nothando, sibonga imvula, sibonga ilanga. Ngoba namhlanje I'm going to rest. Rest. Kube kuya ngami shame ngihambela ngiyele ulwandle ngiyothi rest. Kodwa-ke hayi kanti imali iyeza kodwa ngelinye kungenzeka kubantu uNkulunkulu kwenzeka. Hayi ziningi izinto. Hayi akukho ukuthula shame. Kodwa ngelanga kuyoba uNkulunkulu uyakuhlelela. Uthi masingakhathazeki yonke imithwalo asilethele kuye. Uthi thina sithi nje baba konke Nkosi kulungile. Konke Nkosi kulungile. Sihamba nje uhambo lwanamhlanje. Akukho nje ukuthi nje yikho special. Uma usagulelwa ingane ihlaselekile kahle ingane uzodlula. Uzodlula yonke le moya ehlasela ingane uzodlula. Izibi nezinto ey'qhamuka empilweni. Ngiyayithanda-ke mina imbali shame. Ubani? Umam Lonji. Umam lo Joyce. Uthanda izinto. Awungidlula. Ngiyayithanda izinto. Ngithanda izinto ezinhle. Ngithanda ubuhle baNkulunkulu. Ngiyamthanda uThixo.